Guys, don't forget to subscribe and help the channel get to 160,000 subs. Welcome to Amavenzo TV. It's the Petro Premiership. Kaizer Chiefs 1, Durban City 0. I'm joined by Koso Stibo. Yeah. Awuqakele ngithathe phula makhosi. Uyithathe phula. Ngipule. Hedlozi nakulalwa. Hedlozi nikasentshentswa. Hedlozi nakulalwa. Hedlozi nikasentshentswa. Hedlozi nakulalwa. Hedlozi nikasentshentswa. Akulala hedlozi. Hagola hedlozi. Hey. Stibo, pula ngithathe pikapisi. Uyithathe. Stibo, pula ngithathe pikapisi. Ku Pirates. Marabasta. Stibo, pula ngithathe pikapisi. Ku Marabasta. Stibo, pula ngithathe pikapisi. Marabasta. Stibo! Oh, Stibo! Stibo! Yabona kabisle. Yeah. Yabona kabisle. Yeah. Nginikeza umngani wami. Uba. Phula Stibo. Ukhila wale khosi. Stibo, ngiphiwe iplayer le Kaizer Chiefs. Phula. Ulilepo. Phula Stibo. Kuyinika Stibo. Kuyinika. Stibo phula. Matlong. Stibo phula. Serinho. Stibo phula. Stibo phula. Tele. Stibo phula. Mthuthuzi. Shabalala. Stibo phula. Vilaka. Stibo phula. Weekend. Lihlibumba Matlong. Zidlimbumbi zangoma zami. Stibo. Tabotele. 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 Tabotele my player. My favorite player. Tabotele. Yeah. Stibo. Uphile. Uphile. Onkayi nami. Ngizogaya ndoda, ngizogaya ndoda. Stibo nangu Tabotele na. Tabotele lo. Na. Ibanda kanjani phone? Ibanda. Exactly. Na. Bamba babonisa. Bangakuphilisa. Tabotele. No. Ngikayo Tabotele kapislam le. Hey. Congrats Rodman. Yes. Hey madoda. Stibo. Yo. Ngidala ngentshela ukuthi Tabotele umnganami. Namhlanje ukunika amanamba akhe. Ufuna nitshede. Ngizotsheda. Ngizotsheda naye. Ngizotsheda naye. Stibo. Ngizotsheda naye. Last time unginika amanamba angekho right. Namhlanje ukunike wona. Yeah, that's great. Uthe wathi ngizocontact. Uthe mangifika la wathi. Yeah. Angena amanamba Stibo. Yeah. Ambingelele ikhosi eThabo wathi hayi Koso sharp. Yeah. So we mean. Stibo, ngifisa ukuthini namhlanje? Ufisa ukuthi congratulations Kaizer Chiefs. Yeah. Stibo. Chiefs odla abantu. Yeah. Stibo, yazi ngifisa ukuthini? Kaizer Chiefs. Namhlanje. Yeah. Igame dominate. Yeah. Everywhere for the Chiefs. Let's say esukudlala khona ihlezi dominate game. Yeah. Bese iphikwa inhlanhla. Inhlanhla ina. Yeah, ba. Stibo ngihlezi ngikhala nguSilva ndoda. Yeah. Endoda ngene uSilva namhlanje igame yashintsha Chiefs. Yeah. uSilva wathi uyalibeka loqala ithuba. Yeah. Laphuma eceleni kwebhala. Yeah. Wabuya ngelesibili ngasho ngathi hayi Silva lahlala. Yeah. Shonet. Yeah. Stibo ngifisa ukuthini? Ngifisa ukuthi lento eyenzeka kuChiefs. Yeah. Nakubani izokwenzeka. Yokuthi udlale lonke ibhola uphikwa amathubo. Nakubani izokwenzeka. Yeah.
na Barcelona izokwenzeka na Madrid izokwenzeka na Aston Villa izokwenzeka na Liverpool izokwenzeka na Arsenal izokwenzeka sibo ibhola iChiefs yedlala lonke iphikwa ibhola iphikwa amagoli sibo yazi into engifisa ukuyisho yazi iChiefs isahlulwa into eyi1 ilokhuza ibench okay ngeke ngilisole kuphi nakuphi because nalo liyazama ngendlela alizama ngayo but ngifuna ukusho into eyi1 isithimba yazi iChiefs if inkosi ulo mfana lo lo mfana omncane lo uVilakazi umfundo once iChiefs yakwazi ukufunda ukuthi umfundo akasiyona iFirst 11 uyigame changer izokuqeda abantu izodlaya abantu wena killer izowenzani ungangifakazisa okay miyakhwila usasenenkinga zakhe izodlaya abantu iChiefs ne yabona once iChiefs yakwazi ukuthi kumele idlale umfundo adlale ngesapho mzuzu uyabo 60 something once mazithi 60 isumisa umfundo iChiefs uqeda abantu man of the match angifuna uqambela manga angayi man of the match umsungjaha umsungjaha ngibatshelile bayazi ikapisi ngilunile and then uyabona kunento engifuna ukuyisho ayingijabulisi lento abayenzayo ukuthi makubuye uMiguel ufuna bakhiphe ukunika njengamanje is the best defender Kaizer Chiefs. Angithanda ukuthi ukwinika if buya uMiguel ngaphandle ngama injury bese bebuyisa uMiguel egroundini beshiya ukwinika ngaphandle. Sifuna indoda isebenze ngama point ayo. Hayi ngama point enye indoda. Bese ngithini uyabona ungena kaCele nongena kaSilva igame kushintsha kakhulu kuChiefs. Wow. Uyini ngakho ngibale kushintsha kakhulu igame ungena kaCele nongena kaSilva kushintshile iChiefs idlale kakhulu siyayibongela ukuthi sikwazile ukuthi sibe lokhuze nama diagonal balls sikwazile ukora ngawo nama diagonal balls bese ngithini kusasa le game yeParis neSundowns ngiyanifisela nina bomaphume eAfrika ukuthi nidliwe kusasa Sundowns win thank you Kozo